Molweni sanibona. Ninjani? Niyaphila? Bhaka Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here, guys. Thank you so much for being here. Ngiyanibonga kakhulu, guys. Thank you so much for viewing my videos. For supporting my channel, ngokusubscribe. That's why I'm welcoming my new subscribers nje. Ngithi siyanamukela ekhaya. Comment section, thank you so much. Kini nonke bafethu ngiyanibonga kakhulu. Ngithi kwaba gubha lama holiday ka Good Friday. Ngithi kwangathi ningawagubha kahle niphephe nibe right. Konke kuhambe ngendlela. Nibuye ni safe uma senibuye ema holiday. Isizathu sokuthi ngenze le video ke ukuthi ngike ngiphawule ukuthi iMK Party uma ungayibheka kahle since isino Secretary General obizwa ngoCommander uFloyd Shivambu kuningi kakhulu okubonakalayo kuyiprogress kuningi futhi ekuachievayo. Buka nje recently siqeda kuwina lapha eThekwini la kuthiwa khona sishaye iDA sathatha lela award ezandleni zeDA. Ngithi ake ngikushayela izandla kakhulu lokho mangaphosisi uward 110 khona lapha eThekwini. Ngithi bantu baseThekwini kule ward eliwinile elishaya iDA neANC lapho. Ngithi siyanibonga kakhulu, nenze kahle kakhulu, umsebenzi muhle. Siyanibonga kakhulu. Angazi noma yilo leli okuthiwa kusemhlanga noma kuphi khona lapho kodwa nje kuthiwa kushaywa iDA. Sesinangakho amakhansela njengamanje eMK Party njengoba nje ingakazi participate kuma local government elections. Sesinangakho sinamakhansela manje sisabheka 2026. What does that mean? It means iyasebenza iMK Party. It means iplan kaMsholozi ihamba ngendlela. And it also means ukuthi i-leadership anayo uMsholozi ihamba kahle kakhulu. Mina yilokho engingakusho. Ngifuna ukugcizelela nokuthi njengoba izinto zihamba kahle kanje ku-MK siwina kwasani kuma by elections and all that. Ngiyafisa kwangathi kungaqhubeka ngalendlela okwenzeka ngayo because it shows ukuthi abantu bayibheka kanjani iMK Party, bambheka kanjani uMsholozi. Futhi it shows ukuthi makufika ama-elections next year abantu bazobe beyibheka kanjani iMK Party. So ngithi lokhu kuhle kakhulu bafethu futhi kunikeza ugqozi, kuya-encourage kakhulu ukuthi sisebenze kanzima. Yabona le ama-squabbles yokuthi ubani akafuna ubani, ngicanti le akusiyo into esingayi-entertainer njalo nokufanele siyinake njalo. Ayinamsebenzi kahle. Asilingiseni nje ubaba uMsholozi. Siyamuzwa akakhulumi kakhulu ngama-squabbles enzeka ku-MK Msholozi. Akakhulumi kakhulu. Mawubheka even i-leadership nje eMK Party phezulu lapha. I-High Command, uSecretary General abakhulumi kakhulu ngama-squabbles akhona ku-MK. Into abakhuluma ngayo kakhulu i-progress, ukuya phambili kwe-MK Party. Ngicabanga ukuthi nathi sonke kufanele kube into efanayo. Asifocuseni kuma-positives siyi-MK Party. Le video nje le iqonde ngqo kuwo wonke umuntu ozibiza ngemember yomkhonto wesizwe nomuntu ofisa ukubona iMK Party yaphambili iba successful. Asixoxeni kakhulu ngeprogress, siya njani phambili, si-recruiter kanjani abantu ukuthi bajoyine iMK Party. Thina asike yoncenga abantu njengamanye amaphathi. Asikho isidingo salokho. There's no need ukuthi siyoncenga abantu ukuthi bazojoyina iMK. Asenzeni izinto ezidingwa abantu emphakathini. Iyona ndlela leyo yokuncenga abantu ukuthi bazojoyina iMK Party. Yayibona? Uma nje kunento ezithile emphakathini la sikhona esikhona ukuthi singafinyelele ukuthi sisize ngazo umphakathi, senzele umphakathi,
sibonise umphakathi ukuthi ubuntu busekhona kulesikhathi lesi esiphila kuso. Akukho okudlula lokho, because abantu uma bebona ukuthi abantu be-M_K Party bangenzele lokhu nalokhu, abantu ngaleyo ndlela soba-recruit-ile ukuthi bazojoyina i-M_K Party, because bayabona ukuthi i-M_K Party iyona kahle kahle ezoletha ushintsho kuwe ngendlela oba-treat-a ngayo. Yiloko nje engifisa ukusho. Siyabonga kakhulu bafowethu, kwangathi ningaphusha ngale ndlela eniphusha ngayo. Ward 10 eThekwini, siyanibonga kakhulu lapho ngokuthi nivotele i-M_K Party, nikhiphe i-DA. Sesikhiphe-ke iy'nkunzi ey'ninganyana ey'bayeni zazo. Kuma-stronghold e-ANC sifike sayikhipha ilokhunjana inkatha kuma-stronghold wayo, sesikhipha ngisho i-DA-ke manje, okusho ukuthini? Kusho ukuthi ku-possible bafowethu nokuthi i-Cape Town sisengayithatha. Ngisho mina le ehlule i-ANC yonke le minyaka M_K Party yabona ukuthi sengayithathi i-Cape Town noma i-Western Cape nje to be specific. Sengayithathi i-Western Cape kuma-elections ezayo. Sengayithatha futhi i-M_K Party isengathatha ama-metro ibuse ilide kuma-metro. Isengathatha ama-province ilide kuma-province. Already siyalida e-KZN. Ngeke ngiyifake kuloko engikusho la ngoba vele e-KZN thina siyi-M_K Party siphethe ivoti labantu. Never mind lokho okwenzakalayo. So yiloko nje engingakusho ma-M_K amahle, asiphusheni kuhle kakhulu, umsebenzi muhle. Asiyeni phambili, sihlukane nokuxoxa kakhulu ey'nkundleni zethu zokuxhumana ngama-squabbles ukuthi sidiscuss-a ukuthi ubani akafuna ubani, kwenzakalani. Asikhulumeni nge-progress ukuthi siya kanjani phambili, yini esingayenza ukuya phambili. So yiloko nje engifisa ukukugcizelela la ukuthi uma ngabe uyi-M_K Party member, focus kwi-progress ukuthi siya kanjani phambili. Mfoka Mkhonza-ke lo ngithi congratulations kuwo wonke amawadi lawa esiwawinile. Ngithi congratulations kubo bonke abantu balezo ndawo ngokuthi bavotele i-M_K Party. Kwangathi singaphusha ngaleyo ndlela nakwamanye ezayo ama-by-elections ngoba engathi kusezenqwaba before kufike ama-local government elections ngo-2026. Yiloko-ke nje. Ngiyabonga kakhulu bafethu. If you haven't subscribed, ngiyacela ukuthi usubscribe sesiyodibana nakuma-comment section kulaba abakhomentayo. Ngiyanibonga kakhulu, niphile and enjoy the holidays. Thank you so much, guys.